Inkosi yasebuhleni. Amen. Igama nguPinki kaMaphumulo indawo inkosi yakho noNtuli. Ngisukuma namhlanje ngizobongela ukhokho wami wesibili ovelile ngesonto. Kwathi ngonyaka odlule Yonke izwi lakho ntombi. Amen. Kwathi ngonyaka odlule sithandazelo la ethempelini angikuthandaza kuyacinyeza ngathi ngicimezile ingubo mayingithinta ekhanda njengoba ngangisuke ngicimezile kwangibeka inhlabathi. Njengoba ngangibona inhlabathi imbeka kodwa kwakuyingubo eyayiyimba lenhlabathi ngesikhathi ngithinta ekhanda. Abashumayeli bajwayele ukukhuthaza ukuthi engubeni uyangena noma ungaguli. Ithe ingubo mayingithinta kwesithathu kwase kuvela ikhehla ngaphansi elangathi linensiza ebusweni. Lavula amehlo laselamangala laselithi ngiyabonga. Emva kalokho kwathuleka kwangenzeka lutho. Ngithe mangifika endlini kwase kufika izwi lasileli izwi lokumbona wahamba ngesikhathi senkosi uShaka wayeluzimbi. Wase wagqibeka. Kuthena ngisendlini ngelinye ilanga ngezwa lihalela ukulala ngigqoke ithayithi angigqoke kodwa ikhona endlini. Ngithe mangiyigqokile ngase ngaphupha ngazuthi ngingena la ekhaya lemphefumulo. Kwakukhona insizwa eyayinde ngazuthi umoya omubi eyayithi mangabe wela umhosha igxumele ngaphesheya ngendlela ayinde ngayo. Yayisengibona ukuthi ithayithi ngilale ngiyigqokile endlini kodwa kwangazuthi sengila ekhaya. Yangithatha yangitshatha ehlombe isikazi kungiphose emhosheni. Emva kalokho lapha ngasesipholi la umhosha umbozeke khona kwakukhona umgodo omnyama oshona phansi. Yagijima nami lensizwa ngisehlombe yasifika ngiphosa phakathi yathi kumina ngena lapho vele nokhokho wakho uzomfica khona. Ngempela ngathi mangifika ngaphansi kulomgodi kwakukhona amathambo kuthiwa iskeleton amathambo omuntu. Ayisengibamba lamathambo nganqanqazela ngaze ngaphaphama. Kuthana ngesonto edlule ngase ngafika ngasebenza emabhodweni ekitchen. Ngifika la ekhaya kwakuthiwe na ukuze izinto zami isheshe yilunge abasekhaya badinga umjuluko kakhulu ayomnikela ngoba bona kakhulu. Kulula ke emabhodweni ngoba umlilo vele uyakushisa bese uyajuluka. Ngithe mangijuluka ngase ngizizwa ngihalela ukuzolala ngoLwesine ngenzela ukuthi ngibasize ekseni ngoLwesihlanu ngoba maningi amabhodwe eSabatha. Ngasebenza kwathi ngesonto edlule ngeSabatha ekseni kwafika umuntu wathi lo muntu inkani obunayo bengeyona yakho kodwa bekwekhokho wakho ongowesibili. Kwaqhubeka isikhathi kwathi ngesonto ngaqhubeka futhi ngaye emabhodweni. Kuthana ntambama ngase ngibona ubaba uNyazi lezulu sengilala ngabona ubaba uNyazi lezulu emile ngathi simile sobabili leli khehla linentshebe nje emhlophe yonke indawo nekhanda lemhlophe. Lihlanganisa izandla samuntu obonga lize lisondele kubaba libuye lihlehle liyabonga. Lajika lapho leza ngakimina. Nganganaka ukuthi kusho ukuthini lokho. Sesiyaxoxa ke namakhosazane khona enye ebekade ifika ingahambi ngesonto edlule. Siyayichazela ukuthi la ekhaya lemphefumulo mawufika fanele usebenze kakhulu unganaki uswe ngisho ukuthi uphuphe. Sengayixoxela ukuthi mina kunokhokho wami engatshela ukuthi usemgodini. Ngiyeqile le ndaba. Kwathi ngoLwesine ngifika ngesonto edlule. Mangifika ngoLwesine sathandaza ntambama. Ngiyathandaza kodwa ngiyeza ukuthi ngihanele ukuyohlala lapha emkhosheni la kumnyama khona. Ngase ngihamba ngemkhosheni ngatshela amakhosazane ukuthi ngihanele ukuya emkhosheni namhlanje. Sema ngingena kwase kuqala ukuhlwa vele. Ngiyeza ukuthi khona umuntu ongilandelayo kwakuyikhehla nje elifishane kodwa ngase mangiphenduka laselanyamalala. Ngase mangifika phakathi ngathi mina kwafika ukuthi ngithi isikhathi sakho sesifikile usungaphuma manje sekulungile. Ngase ngaphuma ngihamba ngayolala esipholi. Kuthana ngesonto ntambama nangempela selaphuma leli khehla ngabona selibonga kubaba. Sisema sesixoxela lenkosazana ukuthi la ekhaya lemphefumulo kufanele ulindeleni kodwa ungajahi ukuphupha kakhulu ngoba imindeni ayifani. Sengithi mina lokhu ngafika ngo2021 kodwa nginokhokho semgodini. Ngithe mangilala lafika leli khehla lathi ngikuzwa uthi unokhokho wakho semgodini ukhuluma ngobani wami ushembe ungigezile ngesonto. Selithi lona ngicela ukuthi ungibongele kodwa okukhulu kakhulu engifisa ukuthi kwenzeke ngicela ukuthi ngikhethe inkosi bese ngigqoka umNazaretha. Angazi kwenzeka kanjani umuntu ongasekho emhlabeni. Ngiyabonga sisenikuzwini. Lo uqile uSandile wandla manje sibonge endaweni yaseSwazini. Ngilapha ekhaya lemphefumulo. Ngiqala ukufika khona ngo-August ngonyaka odlule ney'date. Ukufika kwethu la ekhaya lemphefumulo kwafika izwi ngisendaweni yaseDumbe ebusuku ngilele
lathi mfana kuzohanjwa kuye ekhaya lemphefumulo bahlelile abafowenu ungasali. Ngahlala ngaliziba izwi ngathi mangilala laphinde labuye okwesibili. uNkulunkulu wemuhle sasafika lapha ekhaya lemphefumulo sazolalela. Uma ngabe sesilalele saphindela emuva sayobikela abazali. Kwase kufika isigaba sokuthi silethe inkuleko. Thema sesiyilethile inkuleko benginokungiza lapha ekhaya lemphefumulo ngoNovember nje ngigcina. Ngathi mangabe ngilala lapha ekhaya lemphefumulo kwase kufika amakhosazana ethethelela amathathu engingawazi. Yase isondela lene yodwa yathi mfowethu usufikile ngathi yebo sengifikile. Lathi lalela ke lo muzo ofikele kuwona umuzo ongcwele uNkulunkulu akafuni nawo. Ngizocela ukuthi njengoba usufikile ugumule icathulo uhambe uyibe ngale ngemuva lapha ayibekwa khona. Ngoba njalo uma ufika lapha ekhaya icathulo uyibeke emotweni. Ngithema ngikhuleka ngala futhi ngase ngibona ngena lo amhosha lo uklinwayo. Uma ngehla ngiyathela lapha ebhesini ngehla phansi ngenzela ukuyoklina. Wakhuluma insizwa encane lezi insizwa zakhona lapha ekhaya evama ukuseluleka nazo. Amakhosana amancane. Kodwa manje ikhuluma nami ngangizwa izwi likababamkhulu. Uma ngiyathela ukuthi wamkhulu mntanami uyazi ukuthi lapho uyathela khona uyathelaphi. Uthi yazi ukuthi lo mhosha uyini. Uthi mntanami lokho ngiyathela kuwa uzide ebhisi njengoba ubona kwedwa umzimba wami. Uthi lamanzi wabona phansi amile emzimbeni wami laba bagezwa kimi uqobo. Ngakho mntanami njalo wethu ngiyathela lezi ebhisi ngiyathela kahle. Ngase ngizotha ngicela intethelelo ukuguqa abadele. Ngangithuka ngedla sengiyathela ngendlela wabamkhulu angeluleke ngayo. Kwakuvela isandla sabamkhulu sakhe istebhisi ngiyathele kuso. Ngithi ngidlulisa unyawo ngedla futhi ngiqhubeka nokuthi aphinde kuvele sesibili kanjalo ngaze ngehlela phansi. Okunye futhi okwesibili okukhona njengoba siyilethile nje inkuleko sinenkinga ekhaya. Kunomsindo khona phakathi kwabazali. Abazali asikwazi ukubika thina utshwala abantu abami la ekhaya. Futhi babongizalayo mina uneyikhwama. Njengoba sifisa indabeni bayitshwala nje asazi ukuthi eyikhwameni kofiwa kunjani. Manje into engizoyicela lapha abazali bethu sebefikile. Bazoyicela ukuthi abantu abami siyacela ukuthi nginey'nsizwa nigange manje nizosakhela amakhaya ethu aphilayo azogcina le mithetho esiyifunayo. Ngo-April wangonyaka ka-2023 wafika ikhehla lathi mntanami umuzweni makuthiwa kukho ningaphesheya kwethuna nenganeno ngathi yebo. Wathi phansi amehlo akho ubheke lapha ngase ngibona umhlaba uhlukene kabili. Wakhona lena lihlezi ukona uvela nayo yonke imizi engiyijwayele ney'ndawo engiyijwayele. Bese kuba khona lo engingawazi ovela ngaphezulu. Lo nto engingawazi wahlezi iy'mpungu iy'ngweve ey'ndala namakhehla nezalukazi. Lababona abasebasha ney'nsizwa ey'sencanyana. Lithi leli khehla mntanami ezulwini unyazi lusikhiphile. Lwathi mntanami asiphindele emakhaya siyobheka ukuthi umlalo osawenze endulo wenza ukuthi siboshwe sibekela amajele esikhona singawulungisa kanjani. Lamakhehla mntanami njengoba uhlezi babona behlezi lapha nababambele meeting ayikazi bekhona enye meeting engangale selokhu badala izulu nomhlaba siyaqala ukuthola umhlangano ongaka thina noma isibusise esifana nalesi ukuthi asihlangane sibuke ukuthi singalungisa kanjani emhlabeni. Uthi mntanami bahlangene bavumelana base bephetha wena ukuthi uzogana kodwa uzoganwa isithembu. Ngase ngihlala ngibukisa lokusasekhaya ukuthi asivumi kahle. Ngase ngikhala kakhulu khona esibonakalisweni. Ngase nginqaba. Lathi le nto kulungile mntanami njengoba usunqaba nje sengiyahamba mina ngibuyela kobaba. Kodwa ngifuna ngitshele ukuthi ungabile lokho abangithume khona ukuthi ngizokutshela khona. Bengazile ukuzobonisana nawe bengizokutshela ukuthi kwenze. Uthi kodwa mntanami njengoba sengihamba mina nawe
kwabefisela ukuwufufe udlulu uye kubo kodwa ngeke ungene khona. Ngase ngihlala ngabona ukuthi ufune ngithethe manje phakathi kokufa nokuphila. Ngoba lo muntu engakehamba edlule njengoba esihamba manje wayesegqumela omunye umgodi omkhulu. Walo mgodi phakathi wayefika wathi ufuna ukumgqiba. Ngase ngibona ukuthi nami ngizofa ngcono ngivume. Ngase ngiphakamisa amehlo ngalalela leli khehla ngacela ukuthi libuye sikhulume. Ngase ngivuma ngathi mkhulu ngiyavuma kodwa ngizokwenza kanjani. Kanti lalela mntanami uNkulunkulu uthe lesi sibusisa siphe sona uvume ukuthi wena uma kwenzeka ugane intombi yangaphakathi. Uthi lalela mntanami ungabe uthi uqalaze emathempelini. Manje ngoba ngilapha nje ngizocela kobaba ukuthi bangeluleke bangiphe umhlahlandlela ukuthi ngenze kanjani ngoba ngiphinde ngabona sengiyocela futhi engathi ngiyocela ngenhla kwamaliba asekhaya ukuthi abangiphe lo makoti abamfunayo namandla ukuthi ngikwazi ukugana. Cela kobaba bangeluleke ngoba sazi ukuthi mhlawumbe imicimbi emiye ibisenziwa mangabe sesifike la ekhaya. Cela ukuthi bangeluleke ukuthi kusuka lapho uma nginesifiso sokucela noma mhlawumbe ngempahla ukuthi ngingenza kanjani, fanele ngize lapha ekhaya noma mhlawumbe fanele ngiye khona ekhaya. Inkosi usenizwi.